ubuhle etshele wena ukuthi uphume nomuntu wami wena as my friend wena abuyi wena uze kumina tell me ukuthi Mbali wenze kanje nje mfethu mina ngenze njani ubuhlena ngiyamkhuza afuna ukuzwa why cha ukuthi mngani into engenza ukuthi ingisinde kakhulu ukuthi ngikutshela ukuthi ena Mbali ubuhle kade ephumile out no Jeff ukuthi mangaba sibonana mhlambe uthola ukuthi sesineve singabonana sungijabulele kakhulu so ngisaba ukuthi uthi usangijabulele ngibiye ngize nalokho futhi yabo yasibhuti wami ekubhlungu ngitshele mina uyazi ukuthi it's been 2 years sino Jeff zami ingane no Jeff asitholi sisize zaxabana kanti nje sixabana nje usevele ubuhle vele uningane vele naye and wesiphatha akangitshela yo inzima angazi ukuthi Sanibonani bakwethu igama uSandile wakaMagwazi Sibongo and welcome to another episode of Abangani Bethu. So la ekhaya senza into emnandi kakhulu siza abangani ukuthi bahlale phansi balungise inkinga zabo egameni lomngane. So nawe makuthi uhleli lapho unisifisa sokusibhalela kulula kakhulu ungakwazi ukuthi usithinte lapha ku-email yethu umjoloshow@gmail.com ngiyiphinde umjoloshow@gmail.com then emva kwalokho sobe sikwazi sihlale phe kodaba lakho. Kodwa kwamanje into engisafuna ukuyitshela yona ukuthi bafethu abangani ngithi bayinkinga kodwa ke akuqhubeke senze lento esithanda kakhulu nislike nicommente nishare nenze yonke into nje kube netraffic lapha kuma comment section ukuze sikwazi ukuthi sibe grand wonke umuntu abe happy kodwa kwamanje akwesibona ukuthi balo umngane osibhalele namhlanje ukhala ngani amakate ekhala ngobisi bafethu masikhale. So bafethu siphinde sinamukele futhi kwishow yethu esibiza ngokuthi abangani bethu. NguSandile wakaMagwaza usahleli nami sinethezekile sirelaxile. Yayizwa lonto. So njengamanje ke bafethu ngeke ngisanimoshela isikhathi senu. Sengihleli nomngani okuyena osibhalele wasitshela ukuthi unenkinga enkulu afuna ukusizakala kuyona. So ngizothatha intambo zami ngini kumngani wami azositshela ukuthi kahle kuhambani. My sister? Yebhuta munjani? Khambani. Nami ngiyaphila futhi. Ngiyaphila sisi. So ngizocela nje ukhanyisela umbukeli lapha ukuthi ngihleli nobani wakwabani. Yebo bhuti. Igama lami nginomkhosi isibongo sami wamthembu ngihlala eRivervales kodwa abangani bami bangibiza uTuku. Okay. Siyakwamukela ke mama. Siyakwamukela kwishow. Alright ngibonile lapha ku-email ukuthi unezinkalo uyakhala ngapha nangapha. So kahle sisters ithini into yakho usithatha usibeke. Ngiyambhuti wami ngibhalele ishow ukuthi inkinga nomngani wami uhlengiwe. We've been friends since primary school. Oh yeah. Yes, like very long. Manje umuntu wami bezama ingane kahle. So to find out ukuthi na umuntu wami unengane ngaphandle. Oh yeah. Nomngane kahlengiwe ubuhle. So into le engiphatha kabi. So hlengiwe ngifuna umbuzo ukuthi kahle indaba ngazangazi angitshele ekuqaleni as umngane wami. Yebo. Alright yes. Awukahleke mawuzama uthi umuntu wakho usajola naye lo mfowethu lo. Yebo. Sajola naye like si right futhi cause yena akazi ukuthi mina ngiyazi. Uyazi. Alright indaba yengane. Yebo. Uma uchaza indaba yengane mhlawumbe ngisikhuluma umuntu osengakanani. Ingane nenyanga. Wenenyanga izelo. Yebo. Okay. Wena nolokhuzana ke nomuntu wakhe angaze nikhulume lento le uzoqala nqa ukuyikhuluma njengamanje. Yebo akaze ngikhulume le yengane basena jwele ukuxabana ngakho but ke aphike angavumi. Oh yeah. Yebo. Alright. And then umngani wakho ke lo mbizile okuyena yena othi uzokhuluma naye njengamanje nake nalikhuluma lo daba before noma cha? Cha sikaze sikhulume indaba leyo. Oh yeah. Naye futhi use distance kumina asena asiye umuntu ofanayo nje eziqaleni uhlele busy for me yebo. Yes. So umuntu wakho lo othi uthola naye ngoba uthi nje senesikhathi esiningi nani nizama ukuthi nibe nengane. So umjolo wenu usube nesikhathi esingakanani indawoni ngenzela ukuthi nje sikhanyisele nomuntu osekhaya ukuthi kahle sikhuluma ngomjolo omkanjani la. Joy naye it's been 4 years manje. 4 years. Yeah. Oh wow. Ano sekuyisikhathi eside kakhulu leso. Impela futhi. Alright sure. No ngizwa kahle sesiwami so nami ngeke ngimoshele asikhulu isikhathi sakho ngoba vele umngani wakho ukhona. Sizozama ukuthi simbize ahlale phansi naye azosichazela ukuthi kahle khambana yizwa lonto le. Ngiyabona. Alright bafethu
senizula udaba usichazela usisters ukuthi mfethu unomngani afuna ukumbuza ukuthi mfethu ungangifihlela kanjani indaba engaka ukuthi umuntu wami unengane ngaphandle bekubeni wena uwazi kahle ngoba unengane nomngani wakho. So yayizwa lonto le so singamoshi kakhulu isikhathi bafethu asibize umngani azochazisa lakhe le story. Asi. My sister, yebo bhuti. njani sisona? Yaphila njani? Ngiyaphila. Sicela ukukwamukela kwishow. So ngizoqala nje ngokuthi ngifuna ukuthi uzazise ukusho ukuthi ungubani wakwabani khona sizokwazi ukuthi sikhuluma noba kahle kahle. Okay. Igama lami nguHlengiwe wakwaReed. Ngisuke eReservoir Hills. Suke reserve. Yeah. Alright, siyakwamukela mama. Okay, ngikathi mhlawumbe uyakhanyiseleka njengamanje ukuthi lo muntu engihleli nawo ba. Yebo, ngiyamazi umngani wami. Umngani wakho. Yebo. Hayi shuthi ziyashaya ngihleli nabantu aba-right kakhulu. So umngani wakho mfethu khona udaba la engamphethe kahle obengathanda ukuthi mhlawumbe adlulise la kuwena. So ngicabanga ukuthi ngizodedela yena ukuthi asho ukuthi kahle kahle ekhambani. Okay. Alright, ngiyabonga. Mfethu, Yebo. ngangumngani wakho mfethu ayikhaya. Hlengiwe ngikubizele la namhlanje kwishow ngoba ngiyabona ukuthi lately you've been distance. Friendship yethu ayisafani. Like nje mangithi let's meet up wena uhlezi ungineza istory, you busy this, you busy that, so ngibuza ba ipinkinga. Anginankinga ngokuthi sibe nesikhathi sobabili. Kodwa as nawe usazi mngani wami ukuthi ngihleze ngibusy, imisebenzi yamatoho yabo. Sebusuku semini sometimes ngihleze ngibusy. Not like kune something phakathi kwethu about two. Yebo. No kuyazwakala mawuthi phezulu ukwenza muphi umsebenzi just ukuyibuzela nje ayikabi. Ngamadeko athe nama event nje yabo. Dina nalo msebenzi lo. Yebo. Oh no kuyazwakala. So ngiyacabanga ukuthi ke mhlawumbe khona usafuna ukukhuluma ngoba ngiyazi mina story kodwa nje ngisafuna ukuthi wena uhambe naso ngaphambi ukuthi nami ngingenelele yabo. Ngizobhida. Asiqhubeke mama. Okay, ngoba uthi busy. Eqale nje ubukade ubusy kodwa but ubuthola isikhathi ubuyenza ideko yakho but isikhathi sami kodwa ubusenza. Yini ushintshe manje? Yini le eshintshile manje? Njengoba wazi mngani wami ukuthi angithi besuka kwi-Durban July bengibhizi kakhulu ngesikhathi se-Durban July yabo. Manje futhi sila siya kwi-spring yabo. So kuba busy kuningi mngani wami, not like mhlawumbe ngiya-avoid or something no. Ngiyabona ukuthi hayi ngempela uningi ngempela azi. Okay, since wena ke ubusy ungichazele yazi kahle into eyenza ukuthi namhlanje ngilethe la ngizangize ngilethele ukuthi na friendship yethu ukuthi tshintshile. Ngithele indaba yaJeff, like you know ukuthi uJeff we've been dating isikhathi eside manje. Yeah. And uJeff wathembisa ukuthi uzongilobola kwa right yonke into and then washintsha. Yakwazi lokho ngisho Ukuthi kushintshile. yes, friendship amaJeff ukuthi ayisafani nakuqala ishintshile. Yeah, wangitshela mngani but bengingazi ukuthi mhlambe lokho kusaqhubeka. Kona ngiyakhumbula ungitshela ukuthi i-relationship yakho noJeff ayisafani yasiqalile. But bengitshela ukuthi mhlambe nabena kulungisa lokho naba right. Bengingazi ukuthi kusaqhubeka lokho. Ayiqhubeka ake saqhubeka ke usanjalo. Sisalapho mngani. Ungitshele ubuhle noJeff yini kwenzakalani? Hle noJeff. Yebo. Akwenzakala lutho mngani. Abo ukuthi ngiyislimi. Serious angazi lutho mngani, kwenzakalani kanti? Unoqhantsha uthi na awazi ukuthi ubuhle banoJeff ukuthi bathandana. Cha, bengayazi ke lo. And futhi okwesiphathi wena imbangela yalokho wena obahlanganisile. Mina? Yebo. Cha. Mina mngani angitshela kona nje kukodwa ukuthi uJeff yebo wakwasifica siseGrovini naye ubuhle wafika because wayihamba yedwa wasecela ukuhlala nathi yabo. Sahlala ke naye wathenga utshwala saphuza kwabanani. Angazi ukuthi kunento engale. Kanye kuphela. No, not kanye. Okunye wena njalo wena mina noJeff wena uJeff usukene emficile Ngizanga endaweni le ongasozwanga ungislimi. Uyena sibe sifica sikhona. Sometimes no mngani sometimes Okay, ngisiza. Yes mama. okay. Nganami sometimes uyafona uJeff angitshela ukuthi okay hle ume kanjani lapho. uJeff
uJeff afoyile wena uJeff abuza uthi wena ume kanjalo wena awukho busy ngamadekho wena manje wena unesikhathi saJeff wena cha phela kodwa mina ngisunyisa umoya angithi ngokungizela ngizela ukuthi sizolungisa manje musunyisa umoya manje ufuna ngithini lungise ngithule yeke ukukhulume wedwa mina lungise angithi uzela ukuthi sizolungisa la lungisa angithi wena uzele la ukuthi lungisa ngizophela ngiyakutshela manje lento engiyazi lungisa ngizophela Shela umoya uzokwenza ukhuluma wedwa sehlisa umoya lungisa phela sithi ukuziset lakhe yes sehlisa umoya woza nawo ntombi ya mina ngikwaziyo bhuti kukodwa ukuthi sihambe siyophuza mengibuza uJeff uphu umbali athi yena hayi umbali akafuna ukuya out so mina ngibhorekile ngifuna ukuyophuza ngithi mina okay ayasambeni ke ngoba nami ngisuke ngomile utshwala ngiyafuna nami phela sihambe ke nawe uJeff nomngane wami uhle sihambe siyophuza naye but angazi ukuthi kunento engale mhlawumbe bayangifihlela mina because bayazi ukuthi mina ngibest friend yakhe mhlawumbe bayangifihlela mina ukuthi khona abakwenzayo angazi okahle ngozi uthe ungikhanyisela kancane nami le story leso so wena uyayazi kahle indaba ngoba uthi awuyazi indaba kaJeff kodwa uyayazi le ukuthi sebenze baba nengane ngane njengomuntu obuhlezi uphuma nabo angithona uhlezi uphuma nabo nambe nodansa nenze yonke into so uyasazi leso story leso sengane cha ingane ngiyayazi ukuthi ikhona ekabuhle but bengayazi ukuthi ke ekaJeff angiyazi kanjalo ukuthi eyaJeff but ngiyamazi umbuhle ukuthi unayo ingane encane but ukuthi eyaJeff kanginalo ulwazi lapho but uyayiza into edala ukuthi sisters aphakanye lo moya because uphakanye lo moya ngento eyodwa ukuthi lo muntu lo ubuhle umngani wakho so obviously umuntu ointroduce ubuhle kuJeff uwena so manje la ufuna ukuthi umcacisele kahle kahle ukuthi sonke lesikhathi njengomngani wakhe uthule nendaba engaka yena uselindele ukuthi uzolotsholwa kwangaloboleka kulobolekanga ngisho yebo bhuti kunjalo Nkosi yami yangaloboleka ingane yabantu isithembile ukuthi inkomo zeze kanti wena uyaplana ngale ukuthi nobuhle inkomo ziyake buhle cha bangitshelanga lutho mina ubuhle noJeff angithi sometimes ngisebenza ebusuku baphume bodwa baphume bo2 ngizwe sengizwa ngayo ubuhle ukuthi kade noJeff ebusuku wathi yebo uthini ke wena ezimina umngani wakho ubuhle etshele wena ukuthi uphume nomuntu wami wena as my friend wena abuyi wena uze kumina tell me ukuthi mbali wenze kanje nje mfethu mina ngenze njani ubuhle ngiyamkhuza afuna ukuzwa why cha ukuthi mngani into engenza ukuthi ingisinde kakhulu ukuthi ngikutshela ukuthi ena mbali ubuhle kade ephumile out noJeff ukuthi mangaba sibonana mhlambe uthola ukuthi sesineve singabonana singijabulele kakhulu so ngisaba ukuthi usangijabulele ngibiye ngize nalokho futhi yabo bhuti wami ekubhlungu ngitshele mina uyazi ukuthi it's been 2 years sinoJeff zami ingane noJeff asitholi sisize siyaxabana kanti nje sixabana nje sevele ubuhle vele uningane vele naye anyway siphatha akangitsheli yo inzima angazi ukuthi ikuphi obuhlungu ukuthi na umuntu wami ungibetrayile or ukuthi na umngani wami ungibetrayile angazi ngempela angazi bese uyayizwa lento ekhale lo mngani wakho ngiyayizwa bhuti so wena uwena nje nawe awuzama ukuthi ube nonembeza nawe mfethu uzama ukuthi umkhanyisele mfethu ugunyuluke usho mfethu mawukuthi khona iphutho abanalo mhlawumbe wabanesandla nawe uzosho ukuthi mfethu ngaba nesandla asilwi la siyalungisa la yebo yayizwa lonto le so nje khulileka mfethu ngiyeza ukuthi no nini into ebeniyenza beniphuma noyidansela kuphuze kube mnandi kube nje athenga utshwala upoison ni relaxele niphuzele yabo lonto le kodwa njengamanje sesekho kwisikhathi sokuphuza manje sekukhona umntwana okhona and lo mntwana owendoda yakhe athandane nayo for 4 years bendawonye for 2 years bezama ukuba nengane lutho ungane ukuthi ube khona so manje sengizama ukuthi nawe ngingidlalele istory understand ukuthi where she's coming from uyangithola yeah so mfethu ngicela nje mfethu uze nayo mfethu uma ukuthi khona ufuna ukusho manje ayizwa lonto yeah ayikabi ngiyacela okay ukukhuluma iqiniso nje mngani wami oqala ngizoqala ngokuxolisa ukuthi ngijikelezele ngemuva ngizoxolisa kakhulu ngalokho mngani wami nami bekubhlungu kumina bengithi mengikubona ngifisa ukukutshela kodwa ngibengisabe yabo but ngaphakathi nami bengibuza ubhlungu bokuthi yazini umngani wami bekumele ukuthi ngiyamtshela lokho yabo because ngiyazi ukuthi uhappy kangakanani kwi relationship yakhe nomuntu wakhe but nangimina bengiba naleya nto leyo ukuthi benzima ukuthi ngikutshele yabo mngani wami ngiyaxolisa
Yebo kwenzeka but I think okokuqala kwenzeka mina ngingekho. Ngathi sengifika-ke kwesibili sengifika sengibona ukuthi vele labantu sebeyajola and ngendlela engibona ngakhona sebelalile futhi yabo. So kwaba nzima ukuthi mina ngifike ngithi hayi guys yekani lento eniyenzayo yabo i-wrong kanjani yabo. So ngizofuna ukuxolisa kakhulu ngalokho mngani. Kade ngifisa ukukutshela nami ngoba nangimena bekubuhlungu bengikuzwela futhi because ngiyazi ukuthi ngithanda kangakanani umuntu wakho. Alright, ngoba umuzwa nje uthi ngithanda kangakanani umuntu wakhe. Into enhle leyo ngiyayizwa nami. But sengifuna ukuzwa kuwena ukuthi ke wena ke mangabe nikhuluma noba2 nomuntu wakhe yini conversation ebeniba nayo bukwazi ukuthi umbonise noma uyazi ukuthi imuphi amthanda kakhulu kulabantu bo2 ufuthi afuna ukuhlala nosisi noma usechoose umngani wakho ithini into lapho because nisafuna ucaciseleka nalapho because as understand njengamanje. Cha bhuti ukhuluma nje iqiniso ubhuti ngiyakhuluma naye ngimbuze Jeff wena kahle kwenzakalani ngawe uthanda ba okay naku manje sekukhona nengane uzokwenza njani asethi Jeff uyamthanda umbali kakhulu kodwa manje ezinaye besazi umbali ukuthi kade bezama ingane bengayithola ingane ngeke akwazi ukuthi alahle ingane so ngase ngibuza ke mina ukuthi okay ngeke ukwazi ukulahla ingane uzothini ngentombazane le uzoqhubeka nayo noma uqhubeka nokunaka ingane ubuyele kumfazi wakho umtshela ukuthi usunengane. So wabanga umuntu ozosaza ukukhuluma nomuntu wathi ucela naye abe nesikhathi aqala ahlisa umoya kancane uzokuthi ke mase right kakhulu unkosikazi wakhe. My sister Bhutam. Yaluza udaba mfethu. Ngimuzi bhutam manje angazi nokuthi yabona ngitshela bhutam angazi. Yakona shem lento ayisho ngibonga ukuthi na uqinisa useze alikhuluma iqiniso. Khona wena la deep down kubhlungu. Ngoba manje lengane le angazi noma ngiyithande ngingayithandi ngenze njani kwayena umngani wami ngimthembe ngingamthembi angazi ukuthi ngempela ukuthi ngenze njani naye nje umuntu wami naye angazi naye ukuthi ngenze njani uma kunje ngamanje. Ngidekile nje. I don't know. No man, I can't blame you for that because iyayenza sense because njengamanje umuntu ongazi uthenze njani because nomuntu wakho naye manje ithini into nisazoqhubeka nisazojola uthini iplan yakho nisafuna ukuxoxisana naye ubafu noma ukhambani. Lapho ngizoxoxa naye ngimuzi ukuthena uthini yena ngoba nje uhlelo naye sengixoxile naye naye ngizoxoxa naye ngizo ukuthi uthini. Alright, ngoba phela manje uhlengi useshilo. Manje angazi. Yeah, because uhlengi useyivumile asadingi na DNA uyasho uhlengi ukuthi no ingane yakho. Clean nje le ayisakhulumisa ukuthi ingane yakho neyakwakhe ingane. Yayizo lonto le. So uyadinga ukuthi ukhulume nawe bafu umbuzo ukuthi bafo simnguphi ngoba sekanje kanje. Yabo lonto le. Because mfethu angifuni uqamba manje ibhlungu kakhulu lento edlula kuyona and angifisele nje enye intombazana ukuthi ithola umuntu ukuthi hey umuntu wakho ubujola naye for 4 years usemithi omunye umuntu kodwa kade zama mina nawe. Yabo lonto le. But le amalobolo ke ntombi kuzomiswa kanjani akachazelanga ukuthi imiswe yini why idala ukuthi ayimise indaba amalobolo. Cha shongo nje ukuthi istory nje ukuthi na imali ayikho enough ukuthi avele ekhaya azangitshela kodwa but mina kodwa every weekend kodwa uhleli ehamba kodwa every weekend eyophuza nabo ohlengiwe ngala kumina athi imali amalobolo ayikho enough so angazi uyokuphuza ikhona but ukuthi ulotsholwa ayikho. Yebo kunjalo. Yes hlengiwe. Yebo Nidlelani imali yamalobolo ngaphela niphuza naye phela uJeff kanjalo. Yebhuti wami uJeff akaze asitshele thina ukuthi yena imali esidla imali yamalobolo akaze asho. Yebo. But wena ubuwazi ngisho ama plan no best friend wakho ukuthi kahle kahle kumele akuloboleke ku best friend. Bengazi ngoba ngikhumula ngigcina uxoxa naye uJeff wangitshela ukuthi uyacabanga nokuthi uTuka sale semtshela yonke into ufuna ukumenzela isurprise la azobe engage khona nje yabo lapho azose athola isikhathi sokuthi axoxe naye kamtshele ngendaba yengane nayo yonke into but mina ke akumina ngibahlanganisile uJeff nobuhle bathola ichance nami ngingekho. Oh yeah. Yebo. No phela le ukubahlanganisa akushiyo ukuthi wababiza wathi wena Jeff nangubuhle nangubani Jolani cha ukuhlanganisa ukuthi wena owa introducer lo muntu lo kubafu yabo lonto le otherwise ubafu kube wona ongeke ngabe ubafa kamazanga
yayizo lonto leyo. So umngani wakho uzama ukuveza into enjengaleyo yayizo lonto leyo. So kahle kahle nje unguwena mina bengiyavuma ukuthi no imini impela ngiyavuma impela ngabahlanganisi yayizo lonto leyo. Yebo. Yeah, but njengamanje mfethu ubungani benu ubona buyaphi kusukela manje? Ngibona kuzoba nzima but especially kuyena umngani wami uNtuku angeke abe saphinda akwazi ukuthi angithembe futhi. But ngizocela ukuthi enhlizweni yakhe abe nayo leyo ndawo leyo ukuthi angixolele. Nami bengeyona inhloso yami bekuwukuthi nje siyajabula yabo ngingazi ukuthi kuzogcina kufikelela la kufikelela. Ngizocela nje ukuthi azame indawo ukuthi angixolele siphinde siqale phansi silungise izinto sibe right. Alright. Sisters, Yabhuti. nangumngane ecela uxolo. Ngiyamuzwa ukuthi thini yena kodwa kusazoba nzima ukuthi ngiphinde futhi ngimthembe futhi. Like nje ngoba angazi ukuthi banobuhlena bakephi kwi friendship yabo. Sure. Wa mina uma yena ayinobuhle kuthi mina I won't come ngoba phela kunengane ngisho. Oh yeah, yes. Manje mina uma khona obuhle uzoba esigqemeza lesi. Dale ngane le manje mina kumele ngibuke le ngane le ngikhumbule ukuthi oh kombe. We results ukuthi i-relationship yami ibe nje yana. So angazi ngize ngithi so ba writing ngesibe right I don't know angazi. Asazwani nobuhle. How? Why? Nini manje? Sabanga khona lokho kwendaba yengane because mina bengingazi eqinisweni ukuthi kanti bayalala benoJeff. So ngase sithi ngithi ngiyambuza ngaqala ngambuza ukuqala waphika wathi ayikho into eyenzakala ini. Wathi silapho sekhulelwe khona seyithola ingane sengizwa ngayo uJeff ukuthi ingane eyakhe lengane ekhulelwe ubuhle. Ngase ngiyambuza ubuhle indaba ubungangitshela ukuthi kanti wena ukhulela ingane kaJeff. Angithi mina ngakubuza wena waphika wathi ayikho into oyenzayo noJeff. Uyabona ukuthi lento yenza manje ufuna ungixabanisa nomngani wami. So kwaba naloko kuxabana ke naloko xabana wangifaka office ke nami ngamfaka office ngimtshela ukuthi ayike akaphumeke empilweni yami. Mekuthi uTuku naye akakwazi ukuthi abe nathola indawo ukuthi angixolele kodwa nje azi ukuthi mina nobuhle ayisekho into esisayikhuluma sibotho. Oh yeah. Yebo. So ukukhuluma nagcina lapho kulokho kuxabana kwenu. Sagcina lapho kungesikhathi sixabana ukuthi waye ngangitshelanga mina ukuthi bayalala benoJeff. Oh, so kahle kahle into uzama ukuchaza ukuthi le friendship yakho nobuhle you willing ukuthi iphele nya ukuze ukwazi ukuthi ulungise le. Yebo. Wow, into enhle. Uthini ke sisters nangethi asazwani ke nobuhle manje? Ngiyamuzwa bhuti kodwa mina ngamenza futhi ngiqale ngibhodle ngibe right. Process iqala ngibo nje into nje. Kodwa yena angidiniwe. Okay, angabelanga amaqhuba yabo. Ngiyamthanda as umngane. But mina on my own sadinga nje ukuthi ngithole mina as a person qala and then lapho yes. Alright. No, kuyazwakala. I think it makes sense. You just need to give a space ukuthi acabange a process the whole thing because ngempela uwenze into ebuhlungu kakhulu kuyena. So usafuna nje ukuyiprocess everything nokuthi aphinda akwazi ukuthi aphinda akuthembe nangelinye ilanga yabo because into enzekile kuyena ibuhlungu kakhulu yabo lonto. Yeah, I understand. Yeah, but otherwise nje ngaphandle kwento eningi nje sizobonga ukuthi uzile mfethu nanokuthi ugcina ukukhulumela iqiniso lokuthi no udaba lalabantu uyalazi. Yebo lonto leyo. Sibonga kakhulu lonto neqiniso lakho siyabonga yebo lonto leyo. Yebo. So mngani mfethu njengomuntu obusibhalele ke wena uthini mfethu khona la usizakale khona khona usafuna uku-edda ithini into yakho? Asitami ngiyabonga ukuthi ngizalile khona mntu ukuthi ngithole i-closure ngoba usevumile sengiyazi ngiyabonga kakhulu kusho. Alright. No, thank you for coming. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu. Bafethu sesizamile ulungisa udaba labangani lwalunga ekugcineni mfethu sakwazi ukuthi silungise lento le. Kodwa bafethu into engizozama ukunitshela yona ukuthi kusese akwehloniphe bafethu ama relationship abantu. Akwesiye kulokhu sifaka ukuze sibalekele yona lezi zinto ezikanje. Yabo lonto le zithande wena, uthanda umngani wakho, yonke into yakho izoba clean ke lapho ngeke ube khona kuma drama ongazi ukuthi ngifaka uba. Yabo lonto le. So asenze kanje, asiqhubeke senze lento esithanda kakhulu. Nislike, ni comment, ni share, nenze yonke into nje. Nenze traffic lapho kuma comment nami ngiyeza ngizocomment. Ngifuna sibambe nje le ndaba. Siza ukuthi singayilungisa kanjani ekugcineni ukuze sikwazi ukukhulisana sumzansi Afrika sonkana. Kodwa kwamanje ngiyancanywa. Danko.